Sanibonani wengane zakwethu, kanginibelele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina kuveza intuthu ngakho mala bathi ilasipho namagumede mhlabe makuthi usemusha mhlambe la ikhanzo phinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu ke mama sibheke lapha nokwizona ezihamba phambili. Niyazi ukuthi namhlanje ke usuku olukhulu umhla ka-1 December la khona ke amaqhawe amaningi ayithembisile ukuthi ke ama-album yabo ayadedelwa ngosuku lwanamhlanje. Ezinye ingoma eseziphumela lapha sibonile abaculi bakhiphile abaculi abafana nemfezi emnyama kanjalo noMenzi. Baningi kakhulu bafethu abaculi abakhiphile lapha ke kubalwa nensizwa indlamlenze, kubalwa nensizwa indlamlenze entombeni, indlamlenze futhi nasensizweni uKhuzani mfomposo umculo omkhulu ke ekade ebhekwe ngamehlo abomvu lapha. Siyazi ukuthi lensizwa ke iya update kakhulu lapha neinkundleni zokuxhumana ke mala nohambo nje nesidi yakhe entsha lapha ke esihloko sithi ke lapha ke icala aliboli lapha. Ngaza ukuthi ke ngibone lapha ke uKhuzani lapha kwa update istatus ku Facebook lapha ke mhlambe esifike se10 abantu amandla abantu abaningi. Sazi ukuthi ke lesidi yaKhuzani belendele kakhulu online kuyona iplatform esetshenziswa kakhulu kulezi zikhathi zamanje ukuthenga umculo lapha ke wonkana lapha. uKhuzani futhi wabhala ukuthi iSaziso izingoma online asizifaka iqala ngenxa yokuthi ke thengisa ama-CD nama-USB uma sezikhona online kuba nzima ukuthenga komculo physically wasethi ke ngiyabonga bafethu. Ngazona mhlawumbe ukuthi uthini wakho umbono ngalolu double figure noKhuzani ukuthi mhlawumbe mangabe efaka umculo oqala kuba nzima ukuthi kuhambe ama-CD. Utheke lapha ke ufuna ukuthi kuhambe ama-CD kuqala ngaphambi kokuthi kuhambe lapha ke izingoma online ngoba uma sezifakwe online kuyaye kube nzima ukuthi ke uhambe ama-USB. Mhlawumbe ke wena mhlawumbe lithino lwakho uvo ngalolu daba ake sivele sihlala lapha no comment section kungixoxele kabanzi ukuthi mhlawumbe luthino lwakho uvo ngalolu daba. Ngaze ukuthi ke ngilasponsor ngiphuma kanje na kodwa ngiyathembisa unyaboya futhi ezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho kusubscribe ungakhohlwa ungilandela ku-Instagram @fezeka_162, Facebook Radio Inkezo ZN. Isiphathe kahle nosuku lumnandi ngithanda khona.